yanamhlanje ukuthi uNkulunkulu akazambuli uMose esamncane. Masikhumbula kahle le ndaba, ngiyakhumbula uMose okuba uzalwa umndeni wakwaLevi, othe ekuzalweni kwakhe kwafanele ayoqashiswa. Uthe mezalwa kwakhona ukufa okubizwa phe kwempilo yakhe. Uthe mephuma esibelethweni sikanina bekhona inkemba emile, but uNkulunkulu wamhlenga. uMose uthe enezinyanga ezintathu wasuswa kunina wayohlaliswa emfuleni. uMose uthe nezinyanga ezintathu wanikezwa indodakazi kaFaro, yathi wena sewuzobo wami. Wamkhulisa unina, esemdala wabuyela kwindodakazi kaFaro. Wakwambona uNkulunkulu ehamba nawe yonke indlela, kodwa ungaboni ukuthi uyena. Khona isigaba empilweni la esitshela khona ukuthi ukwazi kwami, ukuhlakanipha kwami, ukufunda kwami, ukwazana kwami nabantu, ukuba connected kwami. And yet it's the man upstairs. Khona isigaba esifikayo where you say, I man, I cannot be this brilliant, I cannot be this great. Khona ezinye izinto ngokwami engihluleka ukuzenza. Athi ukubhala kahle ijaba lilahlela bakhe liphendukela abayinhloko yegumbi. Now akungithintayo ukuthi uNkulunkulu akazambuli kuyena ehleli nobaba nomama, akazambuli kuyena ehleli nomndeni wakubo, akazambuli kuyena ehleli nenkosikazi, kodwa uzambula kuyena esogwadule. Usehlane wakwayibona into imilo ehlane, owakwayibona into enempilo isehlane. Khona abanye bethu abanehlane, the ubaba uMiya uthi ihlane lakho la namhlanje litshela ikusasa lakho. Akuve kulula ukubalekela ihlane, akuve kulula ukubalekela inhlupheko, akuve kulula ukubalekela the barrenness. Wakwafika esigabeni when nothing grows, everything you touch, nothing happens. Usenda ama applications, awubizwa. Usenda ama proposals and nobody signs them off. Ufuna izinto but ngeke ngakwenza before kwenzeka, but now akusenzeki. Have you ever reached dead end? Have frustrated ngoba singena kuma novena, singena kuma rusali, sithatha uhambo, sithi Nkosi qhaqa. We pray to a God of breakthroughs, athi uNkulunkulu of breakthroughs.
athi I'm not going to break through because I want you to remain in the barrenness. Athi no, not yet. Hlala. Till I reveal myself when. For the first time ever, uMose uzobhekana noNkulunkulu athi mebhekana naye athi ubani? Athi mina nguNkulunkulu wobaba mkhulu. Athi nguNkulunkulu kaAbraham, nguNkulunkulu kaIsaka, athi nguNkulunkulu kaJakobe. Have you ever reached a stage in your life ukuthi sengicela ukukhuleka uNkulunkulu engeke ngambona uma noma ugogo ekhuleka kuyena? Sengicela ukukhuleka uNkulunkulu engithe mangilala mangiphaphama ebusuku ngasizwe salukwazi singimemeza. Have you ever prayed kuNkulunkulu ake wabona konakala kini? And yet salukwazi sikuzalayo sathi mntana bikhuleka uNkulunkulu uzosenzela. Uthi uNkulunkulu kuyena nguNkulunkulu mina wobaba mkhulu, nguNkulunkulu wamakhehla amadala, nguNkulunkulu abamaziyo abanye. Nakho nje eshiwo Mose ngithintayo engithusayo. Uthi uMose uma sengiya kubona ngizothi ubani? He's asking for one thing, reference. Uthi uNkulunkulu hamba batshela mina nguNkulunkulu wamakhehla amadala. But it's something that touches me the most. Uthi uMose ngiyakuzwa uthi uNkulunkulu Abraham, uNkulunkulu Isaka, uNkulunkulu Jacob, but ubani igama lakho? Amadoda asendula amaziyo athi uJehova Nisi ngoba uNkulunkulu olwiziphi. Athi uJehova Jireh ngoba uNkulunkulu obonayo. Athi uJehova Chikeni ngoba uNkulunkulu ohamba nathi. Athi uJehova Sebawuthi ngoba uNkulunkulu owenza konke. Athi uJehova El Shaddai ngoba uNkulunkulu onamandla onke. Athi uJehova Roy ngoba uNkulunkulu owazi ukuphelelisa konke. Athi uJehova Rapha ngoba uNkulunkulu ophilisayo. Ubani yakho? Who's God for you? When the book knowledge has failed, when ikateksima has failed, who is he for you? Umbani. Wenzani empilweni yakho la izinto zonke say collapse ingenzeki? Ubiza bani? Thina namhlanje kuthina uJesu evangelini thozani kumina. Nina nonke enikhathelene nisindwayo. Uthozani. Now izolo uthe Mose ukuze ungene kule ntaba bekumele ukhumule imbadada. Yini ekumele ngiyikhumule? Sisikhule esixoxelwa indaba ngoDlamini, uDlamini owayithanda ukuthwala insimbi. uDlamini wayethanda ukuthwala insimbi. One day uDlamini uyahamba uwele emgodini niyayazi indaba. uDlamini wasinda kangaka, uDlamini akusindi yena, kusindi insimbi. Khona inkonzo later on ubaba uMiyazi usenzisa yona inkonzo yokuthwalisana, but abanye bethu sindwa izinto that we should have left long ago. Seek esteem. Khona izinto ayixakanisayo, ezislimazayo, ezisivimbayo, uqhubekela phambili. We should have left them, but we're holding on entweni esilimazayo. uJesu wozani kumina. Nonke nisindwayo, nonke nikhathele, wozani kumina. Ayikho into ebuhlungu njengenhliziyo yomzali, because inhliziyo yomzali always thinks of her children first before she thinks of herself. But why ungabathatha abantwana bakho bashiye uNkulunkulu? Ngithe izolo iya uNkulunkulu uthi inkosi wanginika yena lokuba ngimgadi,
kodwa mase nje mina sengiyaxakeka ngicela ungenzela. uJesu wozani kimina nonke enikhathele nonke enisindwayo uthi ngizoniphumuza uthi fundani kimina ngoba ngimnene. There is something that speaks to me there. Uthi fundani kimina for I'm of goodness of heart. I don't like the translation that says because I'm humble and meek, but I like the goodness of heart. Nenhliziyo enhle. Yazi abanye bethu ngithe izolo sishawa izinto zomona. But ngifuna ukuthi namhlanje abanye bethu sishawa the unwillingness to forgive. Umfaka uNkulunkulu to the test. I will decide namhlanje ukuthi I will forgive. Ngifuna ukubona Nkosi uzokwenza njani. Akuyibuze one question. What will happen when you forgive? Bonke labantu that I find difficult. Yamazi umuntu ongafuni ukushiwa yedwa naye endlini because you wouldn't know what to say to them. Yamazi umuntu that you will avoid. Yamazi umuntu makhala ucingo usefunani lo. Yamazi umuntu othi muhlangane naye wamcabanga, the mood changes. Yazi uJesu uyinhloko engilithandayo. Akasho ukuthi uma kukhona enixabene naye, kodwa uthi uma kukhona onento against you, linda ungezi kumina, hamba ubuyisana naye kuqala. Akumele kuze kube yimini onento against. Ngiyabona ukuthi akekho happy ngam. What will happen if I just forgive? Ngithi Nkosi, as from today ngiyadecide ngiyaxola. Sengilimazile usibanibani. Sengiphathe kabuhlungu usibanibani. Angimthandanga usibanibani. Angazi ngamenzani usibanibani. But today I decide, I want to free myself. Ngiyamxolela and ngiyadlula and it's over. Angisophinde ngibuyele kule ndaba. What will happen? Yazi ngesidingo ukuyobona ama psychologist. Yazi ngesidingo ukuphuza amaphilisi depression. Because I will decide. No saying right. It will be the best thing uNkulunkulu can ever do for you and ngoba. When you decide to which on that day I forgave that person. Saying right. Angisamdinele. Sengahlala naye ngixoxa njalo usaphila nami ngiyaphila mntakama kulungile ube nosuku oluhle, that's fine. Hawusibona nengane bengakukhulumi. Yazi khona abanye bethu we've decided ukuthi sengiyaxola ngiyadlula la, but angikwazi ukuxola ngidlule la because I rented a crowd ukuthi izondo sibanibani kanye nami. And so mase ngifuna ukudlula, I need the permission ye crowd engayirenta. Ngingabadingi ngoba mase ngixolile bazongibona njengomuntu ongena backbone. When I would decide ukuba nayi backbone for standing for truth, ubatshele labo ukuthi I'm sorry I deceived you, kodwa I cannot do this anymore. Yazi abanye bethu bashawa izinto esazalelwa phezu kwazo esingazazi kwathina zaqala kanjani. Xabana kwasemndenini. Uma uNkulunkulu ezambula kuthina, ngifuna ukuthi ukumina nakuwena awuyobheka la uxakeke khona kakhulu. Awuyobheka olwakho ugwadule. Awuyobheka lokho okuhlukumeza umphefumulo wakho. Awuyobheka lokho okudala ukuba ungalali. Awuyobheka lokho okudala uba nenzondo bese uthi zambule Nkosi in this situation.
And the day uNkulunkulu ezambula, it's the day when you say, right. Wake wafika esigabeni sempilo where everything is chaotic and yet there's peace within you. Uthi yazi right. Ukuthi akukho, ukuthi akwenzeki, but mina right. Makwenzekile, I'll be grateful. Mangenzekanga, I'm also okay. UJesu uzani kumina. Mina ngizoniphumuza. One last point. Bangaki abangenayo emotweni bethwele imithwalo ekhanda baqhubeke bahlale phansi nemithwalo ihlele ekhanda. Abanye bethu, we love being angry at someone because we have power over them. Angifuni ngimcikekele. Indaba pho no ngifunazi ukuthi ngicikekile. Ngifunazi ukuthi ngiyamzonda. Ngifunazi ukuthi anytime ngimbona angimfuni. Ngifuna ayifile le pain angizwisayo. Yayizonto ngishoyo. Yini edala ukuthi ngimzonde because ngifuna azi ukuthi ngiyamzonda. To what end? Ufana nomuntu ekuthiwa kabambelele ngentambo akhuphuke kodwa le ntambo inama razor, but you still say ngiyafuna ukuyidonsa intambo enama razor. But ubani olemala? It's me.